Sizocela ke sithandazeni bese siyaqhubeka nomsebenzi esuzele kule ndawo ke sikuyona ke namhlanje babe egameni enkosi yethu Jesu Kristu sesiyabonga sesikhona ke kule ndawo uNkulunkulu wami ube nathi kwaze kwaba lapha Nkosi yami sikule ndawo la sizobeka ke uNkulunkulu wami leli thambo elithi izwi lakho kuhlwanyelwa Nkosi yami kunokubola kuvuswa kunenkazimulo sikunika udumo ke Nkosi yami ngakho konke sizokwenza egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje kuze kube naphakade amen. Sisanibingelela futhi again bazalwane zihlobo bangani bomakhelwane nabantu bonke abakhona ukusingatha umndeni ovelelwe yilobu buhlungu obukhona sishilo sile enkonzweni ukuthi ubuhlungu obuvelela wonke umuntu okhona emhlabeni. Everyone ophilayo uyazi ukuthi one day sobe sibeka yena naye le ndlela le ayinandaba nokuthi unamalini la emhlabeni ayinandaba negender yakho ayinandaba nenumber of family members that you have ayinandaba nokuthi uyasebenza noma usebenzi ayinandaba nokuthi ungakanani uma seyifikile ukufa kulayezi bantu bakithi akusendi telegram ukufa ukwazisa ahead of time ukuthi sengeza ngizothatha kufike kuthathe kune verse elilodwa ke sizohlisa ngalo ke lisimple elaziwayo litholakala lapha ku 2 Corinthians chapter 5 iverse lika 1 ngehumshe ngiyiphethe ifundeka kanje ithi for we know that if the tent which is our earthly home is destroyed, dissolved, we have from God a building, a house not made with hands, eternal in the heavens. Iverse is simple leli elijwayelekile but very powerful. Ungalithathi kancane leli verse li powerful ngoba liphethe impilo yakho. Lithi siyazi ukuthi ithende la emhlabeni okuyindlu yala emhlabeni. Pay attention bazalwane, in order for you to have a connection kulo mhlaba esikuona udinga lo mzimba lo ombethe. Without lo mzimba awunasabelo kuyo yonke into enzeka kulo mhlaba. That's why we warn abantu abaningi because kunale nkohliso ekhona abantu bacabanga ukuthi mase sizobeka umuntu sivule another page ukuthi lo muntu sakayobakhulumela noNkulunkulu. That is not so bazalwane. There is no earthly connection nomuntu odlulile emhlabeni ngoba akasenayo indlu emconnecta nawe. Umuntu ba connected nawe ngalendla semhlabeni le esizoyibeka namhlanje asizange ukuzobeka uSiphiwe namhlanje sizobeka indlu kaSiphiwe. Underline those words uzo understand. Asizange ukuzobeka uSiphiwe akekho la uSiphiwe. Sizobeka indlu ebekade ehlala kuyo njengoba nawe usesekulendlo kuyo. That day, the day lendlo kuyo idilika nawe uzobe sowuhambile sizobeke yakho indlu sizobeka ithende and lithi iBhayibheli ithende litemporal alikho eternal. Mawuphila impilo emzimbeni ujabulisa umzimba wakho uzolahlekelwa yizulu uthi uJesu Kristu kuyomsizani umuntu kuba azuze konke kwasemhlabeni but egcineni alahlekelwa ukuphila kwakhe okungunaphakade. Ngalamazwi ke siyakha wena siqinisa wena sibuyisa wena. So it is vitally important. Lithi ke sinesakhiwo esingakhwanga ngezandla. Umoya womuntu awakhwanga izandla zomuntu. Umoya womuntu is an eternal house. Yiwo lokufuze emhlabeni wenze isinqumo sokuthatha uJesu. Mawuthatha uJesu usiza umoya wakho not umzimba wakho. Usiza umoya wakho ngoba mawuphuma kuleli dokodo lomzimba fanele uyomithana noNkulunkulu and isango lokungena ekhaya ezulwini uJesu kuphela. Ake alikho elinye isango bazalwane. Li one. Akuna back door, front door, side door. There's only one door yokungena ekhaya ezulwini. uJesu Kristu. Kungenwa ngoJesu ekhaya ezulwini. Kungenwa ngoJesu ekhaya ezulwini.
So ngalamazwi ke bantu bakithi, we are reminding you ukuthi yenza decision usanesikhathi njengoba usaphila usanesikhathi sokwenza decision yokwazana noJesu Kristu. Ungacabanga ukuthi impilo oyiphilayo izokusiza makufika egcineni ayizukukusiza. Uma ungalahleli impilo yakhe ezandleni zenkosi ukhetha ukuyiphathela yona, izwi likaNkulunkulu lithi iyakulahlekela impilo mawuyiphatha. Mara mawukhetha ukuthi kulahlekele ngokuthi uyinikele kuNkulunkulu usaphila emhlabeni, mawufa uyoyenza withdrawal ngaphesheya kwethuna. You making a withdrawal of a life oyinikeza uJesu Kristu ukuthi akuphathele yona. Nami ngime phakathi kwenu, impilo yami ngiziphathelanga yona, angiphila umathanda, angenza into efunwa yimi, angiyila kufuna mina khona, ngiphilela yena ngoba ngifuna ukuyiclaim mangifika ngaphesheya kwethuna. I want to make a withdrawal. There is no withdrawal without a deposit. No deposit, no withdrawal. Akekho umuntu eku-ATM ayokwenza withdrawal angazange deposit. You must deposit to make a withdrawal. Let us pray sizolihlisa ke bazalwane. Baba siyabonga izwi lakho liyaphila. Linguqobo Nkosi yami uliphefumulela ukuba lisakhe lisiqinise lisiqondise. Silinikela kuwena Nkosi yami sesizohlisa lo mzimba kule ndawo Nkosi yami oyolinda ukukhala kwecilongo Nkosi yami. Baba sikunika uduma imbeko nenkazimulo busisa ke wonke umsebenzi esizowenza kule ndawo egameni namandla lenkosi yethu Jesu Kristu manje kuze kube naphakade. Amen. Sizocela ke ingoma ke while ke simhlisa ke bazalwane, and then after that sizobe sesicela umndeni uzothela. Yes, singahlisa ba.